Lesi sigungu besoqala namuhla besihanjelwe ngamakhosi kanye nezinduna. Kepha kuthe ubuholi bendabuko uma buza ukuthi Ngonyama ayisiqaphele, ahlehlele emuva ekhala ngokuthi angeke ahlala esigungwini esingabusiswanga omdala. Lokhu kuphosa imibuzo ngokubambisana phakathi kweNgonyama, uMisuzu kaZwelithini kanye nebhodi uqobo. Isilo samabandla naso sakubeka kwacaca ukuthi kwasungulwa leli bhodi naso singazi. Okuhlalukile ukuthi akukho ukubambisana okuhle phakathi kwamalungu eNgonyama Trust Board nesilo. Njengale ngqungquthela nje namhlanje bekumele iqhubeke, isilo besingazi lutho ngayo. Amakhosi abone ukuthi cha, uma kunjalo awakwazi ukuqhubeka uma ongangezwe lakhe naye engasiyingxenye yokuhlela lomhlangano omkhulu kangaka othinta umhlaba. Undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi okuhlaluke namuhla kucacisa ukuthi ayilandelwanga imigudu efanele ukwethula lesi sigungu sezomhlaba seNgonyama Trust Board. Lokhu kuchaza ukuhlela kabusha, kepha obambe njengesikhulu seNgonyama Trust Board uSiyamdumisa Vilakazi uthi bakujwayele ukuthi njalo uma ibhodi sekufanele liqale lisebenze kube nokuphazamiseka. Sithe umasipala sibhalela i-private office sicela an audience with His Majesty khona phela sizokwethula size physically ukuzokwethula sangayithola impendulo. Salandelela njengoba bekushiwo sangayithola impendulo. Siyazama ke imigudu eminingi ama-board member ezama ukuthinta ama-contacts athize. Njengoba bengishilo ukusebenza kweNgonyama Trust ku-regulated. Undunankulu wesizwe samaZulu uthi lo mhlangano kwakufanele ubizwe uma kuqeda ukuqokwa ibhodi leNgonyama Trust. Akucaci ukuthi lo mhlangano uzohlala nini futhi. Izandla zesilo ihlezi ivulekile ngoba kusukela ekuqaleni isilo sasifisa ukuthi ukusebenza kweNgonyama Trust Board kube ukusebenza okusobala nokucacile, ukusebenza okuzohlomulisa abantu abahlala endaweni zamakhosi. Engibona lelo thuba livulekile uma iziphathimandla zizokwazi ukuthi abantu abangabanikazi bomhlaba amakhosi izwi labo alikwazi ukushaywa indiva uma kuthathwa izinqumo ezinjengalezi.